Yize ukhungathekile umndeni wakaMhlongo kodwa lisekhona ithemba lokuthi uzogcina umtholile uJimmy Mhlongo. UMhlongo ngubaba wezingane ezintathu wagcina ukubonakala ngenyanga edlule ngenkathi ephume eyodoba. Ngiyathi ukuthi uNkulunkulu angeke asinike umthwalo longaphezulu, sinika lesikalekile ukuthi sitamthola vele ngaNkulunkulu. Ukwanda kwesibalo sabantu abamenzayo enkomazi kuyasikhathaza isiphathimandla. Ngeke lena lesibukene nayo sekumasipala nemphakathi wasenkomazi ukuthi njalo nje makusa kuba khona izindaba letibhlungu ukuthi kuba khona abantu labacwilile labanyamalele labangatholwa ukuthi bacwilile abasatholakali bayadisappear. Abatakuli basaqhubeka nokuthungatha abantu abalahlekile. Kanzi futhi nabo laba labadzala siyacela nje ukuthi bangasonzeli emifuleni nala kunamadamu khona ngoba sinalenkinga ukuthi bese bayahluleka kuphuma noma ngabe bayogeza la emifuleni noma bayodoba. Uhulumeni selokagcina ngokumemezela isimo senhlekelele ngenhloso yokubhekana nomthelelo ongemuhle wezikhukhula.